Ngeke 70 goals. Themba Mfoka Gaza. Uphethe komdlalo ke namhlanje. Suka la sala ke ibhola ke mbukeli. Yeah. Ikhashi ke yenza lokho kwenziwa lapha yona ke Spain. Hayibo, lapha yona ke France impela ke nayo futhi lapha ke PSG ese France. Ukuthi ibhola masuka nje balasela lapha ekhoneni. Mina bazovele basuka nje dribble esiphambili. Ukuze mhlawumbe ke sithole ke igoli ke usaqala nje umdlalo. Thola ke throw in ngapha ngakutouchline. Jobona ke lapha kubhale ukuthi ke hayi khona madoda. Indaba yomgebe ukuthi ke uzobukela ibhola nje mahala ayike ime kancane nje. Kancane nje imbijana. Sinikeza i-red card ke ukuthi ke ungabukeli nje ibhola mahala. Ustreame nje ungakhokhi lutho. Sibheke ibhola manje lapha kuyona ke midfield ke eya ke Kaizer Chiefs. Bathola ngapha ke lapha ke Batman ke ushaya ke phatho lapha yena ke manje ke uFroster. Ngapha ke sibheka manje yena ke Chislet ku-18 ushaya ke cross. Baba vimba ke move up yena ke mbukeli ke Kruger. Sibheka lapha ke manje ke Kruger ke phambili ke Jubani ngale ngaku-touchline. Monenel sala phansi wathi ke nompempe ke mdlalo ke Fitchi kwinikeza lapha yona ke iKaizer Chiefs. Igcwele ngempela ke inkundla ke mbukela eMbombela Stadium. Abalandeli bebhola ke kakhulukazi ngebala lapha ke iKaizer Chiefs edlala ke campaign. Kodwa ngale lapha ke Kaizer Chiefs. Kunika. Thola ke Monyane suka lapha ke kuona ke Mabhakaniya. Yena lapha ke uMonyane. Wazala ke 95 games Mabhakaniya. Wascored ke 4 goals. Tefika nje la kumakhosi wadlala kahle kakhulu lapha yena ke uThabiso Monyane. Froster. Shage pass sala pass ke lapha ke. Wathi ke nompempe ke olela kavuso. Usele pass bena ke uChislet. 9 games ke namhlanje ke lapha ke Kaizer Chiefs. Yena lapha ke uChislet akaskorile negoli ke lot. Ngokuzalwa ke waseThekwini eGagasini. Athola ke throw in ngapha ke. Ngela phena ke Malachi. Malachi ngathi ke walapha ke ePhalabula bangabe ngikhumbula kahle mbukeli. Lo uzophatha ke ibhola ke njengamanje kuyona ke iKruger. Ungangithinta nje mbukeli kodwa ungangitheki uzowina bani. Ngoba ngiyazi noma kanjani abaningi ukuthi ke iKaizer Chiefs iyawina ngo-5-1 ngo-4-1 akesubheke nje umdlalo uqhubeka kanjani. Kodwa ngaphawula ngokunye hayi umtshela isikhozi kisothi ngoba nawe uzobutagela nje awazi ukuthi noma ke uzobufavor. Athola ke throw ngapha ngaku-touchline yona ke Kruger. Ngiya ke uMalachi. Well posted ke uMalachi. Sibia. Sibia ke lapha kusuka lapha kuyona ke Imroka Solus. Yina ke uSipho Sibia. Ukhona futhi ke umfowabo. Bobili bake bazapha kuyona ke iSolus uVusi Sibia. Da Cruz ke uKhwethu Makhosi. Umdlalo ke wakuqala ke namhlanje usemthethweni. Ngiyala lapha ke ePremier League. Ukhumbula umdlalo weSundowns ke uyahlethiswa mbukeli. Ngoba ke iSundowns ayikho la. Isayilungiselela ke iSundowns. Kodwa ngazi kanjani ivume kanjani iPSL ukuthi ke imidlalo iqala iSundowns ke yona ke ingekho. Jeka mna mthela ngapha ke Froster. Uwa ke Makhosi. Kunika. Kanti ke imphumela namhlanje Lemonville Golden Arrows not, Chippa United not, Orlando Pirates 2, Milford not, Stellenbosch not, AmaZulu 1, Sekhukhune 1, Durban City not. Uzobona ke number 1 kwamanje Mabhakaniya.
ngoba ke ngo-2-0 unumber last yena ke midfield ngoba ishaya ngo-2-0 mhlawumbe uzothi hayi mntu ngakusese early kakhulu kodwa vele sese early imidlalo iyaqala iyaqhubeka kula iwina khona ke ileague njengoba uthi wena sese early kula futhi ke amaqembu amanye ahamba e-13 uthi nase early ngiyakhumbula komnye imidlalo ngisadla nami ke lapha kuyona ke Royal Tigers kule yaminyaka dlala amabhakani lapha eLondon Stadium bafika amabhakani ashanga ngo-1-0 emva kwaloko hayi kwabanzima gcina ke silapha ke ehlathini sibheka ngamanje lapha ke Chisden bheke skipper ke kuphakamisa manje ngalodwana elivimba ke goalkeeper ke lapha ke yena ke uDanjino ibona qala ke move lapha yena ke mbukeli iKruger United esana ufika pha yona ke Kruger United mbukela kuyona ke iPremier League ithema iqala nayo futhi ke lapha ke iMotsepe Foundation bebelapha ke ku-number 9 wasebenza kahle kakhulu lapha ke ucoach ke yina ke lapha ke mbukeli uAbraham Mongoya ebasusa ku-number 9 ebafika lapha ebapromoter ebaletha la kuyona ke iPremier League kodwa ukuthanda ukuthi ke nabo baphethe ke iKruger United bamnikeze ke ithuba bamthenga futhi nabadlali yina ke lapha ke ucoach ke uMongayi sibeka amakhosi ngale ngakutouchline Obrigado sala phansi uthina Pepe alituba no shay washo mzondoda bapha banolwazi nangu Da Silva eshaya igoli lokuqala ke lawo lapha ke amakhosi sinemzuzu esikhombisa umdlalo ke uqalile 35 games sekana 11 goals lapha yena ke uDa Silva la kuyona ke mbukeli ke iKaizer Chiefs lo mbona ke sithombeni sakho mbukeli ayena ke inet ke yalafu uDa Silva first game yakhe bebetha neGolden Arrows bebina ngo-1-0 nge-30 zikaAgasti kulo nyaka ophelile lapha ke eMabhida nakhona lo mdlalo ke waskora lapha yena ke ku-first goal first game yakhe yina ke lapha ke mbukeli uDa Silva akulibhekele ibhola ke mbukeli njengoba lapha ke ibhola ke elibeka phakathi lapha yena uDa Silva uNompepe naye uthathe kahle lapha ke uSikhumbuzo Gasa mbukeli omunye uNompepe uzovela athi mhlawumbe ke penalty kodwa wanikeza ke iChiefs ibhola advantage yina ke lapha ke uNompepe uSikhumbuzo umfoka Gasa waselibeka phakathi ke ibhola yina ke lapha ke mbukeli uDa Silva amakhosi ajabulile Kruger United not Kaizer Chiefs 1 Kesifika iphuma ngapha ngo-touchline thola ke throw in ibhoke sele kulitrap lapha yena kuMalachi athola ke throw in ngeyamakhosi asazi noma ke mhlawumbe ke first junior yakhe lapha yena kuFernando Da Cruz lo mbona ke sithombeni sakho mbukeni usanda ufika la kuyona ke Kaizer Chiefs owazalwa ke 25 sika March ngo-1972 yina ke phake uDa Cruz nale goalkeeper la ngaphandle lapha yena ke uSidat uthola ke lapha ke engathi ke throw William ngokwami ukubheka una ke amakhosi njengoba phake uSidat ke uyayazi ke lenkulu udlala ikhale sida la kuyona ke ATS Galaxy Ndlovu uthola ngapha ke Froster uyedwa ngapha ke uBatman uyedwa ngapha ke Chisden ibhoke belinikeza lapha ke yina ke Froster Kwinika iyakhomba ke uKwinika ngale ngaku-touchline Obrigado traba kamnani ibhola lapha ke yena kuMaboyi Batman bemvimba bena ke uSilva emuva yena beke mfuke wathi ke uNompepe ke fike kunikeza ke iKruger United angazi ke uphi lapha ke umduduzi Shabalala mhlambe mbukeli wena uyazi ukuthi ngabe ke uphi ke umdu Jumia bana lapha yena ke umdu Shabalala kuwena ke amakhosi kodwa ngiyabathemba ubuke bazokunikeza ke impendulo
ukuthi hayi Mbulase umuntu ukhona mhlawumbe salimele noma ke khona kusakulungisa. Sihamba ke isikhathi ke mbukeli la eMpompela Stadium. Kruger United North Kaizer Chiefs 1. Igoli yena ke phake uDa Silva. Bola ke move la phake ke Zita. Under pressure la phake bola ke. Kwa bathola phake uthi unombebe free kick inikeze ke amakhosi. Uthola ke throw in ke amakhosi. Hayi ngiyakuza siphelele edangazeni le empangeni. Ake subhenge impela ke umdlalo ungathi nje hayi sizowina ngoba mhlawumbe uyayifavor. Noma mhlawumbe kuyaqagela ngoba asazi sonke isikole sothi. uJehova kuphela wazi isikole sothi. Yabona yona Kabza Msuthu kulungile. Stay phakathi bakutala ke move ke amakhosi. Buyela phakathi sabena ku Da Silva. Siphemaze amakhosi ngale ngaku touchline. Obrigado. Bemvimba ke obrigado. Hayi Mgomezi uzokuchazela mfethu ukuthi abantu abafuna ukubukela ibhola nje mahala yindaba. Siphepho manje lapha ke Kaizer Chiefs sebenza ngapha ke yena ku Malachi. Babathola ke throw in ke amakhosi. Bola qala ke move lapha yena ke Peterson. Cenga ayishibaze nyakuzo. Ngoba vele ke ukuthi bafike late abadlali abalandeli enkundleni ayikho. Akuhambi kahle kodwa ngiyangibona nami kusahamba ngestimela. Umuntu yazi kathi istimela ziyana ngo8. Yini uphuma endlini ngo10 to 8. Basike istimela station nayo yangena. Kanti abanye ngibaziye basilinda nje istimela sithi sifika ababe semile lapha ke estation. Manje njalo umuntu uhamba gijima njalo isikhathi sikahlala gijima njalo. Ngenxa ukuthi ke isikhathi ke sas. Asisigcine empeleni. Sibheka lapha ke ibhola ke manje ke wona ke amakhosi. Froster. Ushaya iphasa bayena ku Froster ngapha ke Batman. Ushaya step over ke Batman. Uyasikaza bamvimba. Khona kick yokuqala ke yawo ke amakhosi. Ukhumbula amakhosi lapha ke ukhola lapha ke. Umfana kusuka lapha ke kuyona ke mbukeli ke Stellenbosch. Ulanga elihle ephili. Kodwa ke namhlanje akekho. Ayi le mfana ayizombona mbukeli. Ayizombona. The day bemnikeza nje ithibo dadala izombona ke uphili mbukeli. Amaqembu amaningi bemfuna ke uphili. Ayi kodwa ngiyamthanda ngoba ke akaye move yaphambili. Uyafana lapha nayo vele ibhayi. Hayi phiwa zami ngiyayizwa impendulo yakho. Shaya lapha ke pass ke makhosi lapha ke. Kodwa phela mceza phela ke obrigado. Froster. Uthola ngapha ke Chislet. Froster. Pasa kamnandi basuka ku triple lapha ina ku Batman. Ndlovu. Uthola ngapha ke uZitha. Hey lela bola ngendlela bamengakhona abadlali beKaizer Chiefs. Lela bola mangabili wini Kruger bekuzoshaya kuyela phake phambili. Bola msasa buhlungu ebusweni lapha yena ku Malachi. Batala ke move lapha ke yona ke mbukeli iKruger. Umuntu umenze ukuthi ke umduleli isuthu uNtumbu. Kumdala phake amakhosi kuyona lapha ke DDC. Bayadlala ke kusasa. Akusho mina kusho abalandeli bebhola nabathandi bebhola ngoba ke ngiyabathemba. Ngiyanithemba kakhulu ke babukeli. Yingakho nje ngibuza ngamabongo kodwa ngiyazi ukuthi ke kuphi mhlambe ukuthi ngibachazisela baya ukuthi mhlambe beyongibuza ukuthi ke uphi. Nanso ke impendulo.
uthola ke throw in ke uzosebenza ngempela ke namhlanje lapha inako Malachi la ku right back ke yawo ke amakhosi njengobona ke ucoach lapha ke ukwacoach lapha ke Upington City inako Mongoya engikuthandayo ngaye ke uyakwazi ngempela ke ucoach akali nabadlali lapha ke enkundleni uyazi ukuthi ke abadlali uzokhuluma nabo lapha eGym sebebodwa nje nabo badlali uthi ke nompempe ugasa ke futhi kunikeza ke iKruger United ngiyakuzwa ke SMS ukhusi shenge lemfikayo nayo yakhala ke ngabalandeli bebhola ufike bafike late enkundleni njengoba yena ukhetha ukuthula umfoka Ndlovu suka lapha ke kona ke maswayiswayi wathi ke 22 games maswayiswayi waya kumamkhize wathatha ke 20 games yena ke phake ukhethe ukuthula umfoka Ndlovu namhlanje ke ula kuyona ke Kruger United kanti ke last season waskora ke lapha ke 11 goals akasibheke ukuthi mhlawumbe ke ubala umdlalo oqala ngqa ukuthi ke skora ke igoal la kuyona ke Kruger United la ku Premier League ngokwena lokho umlando umbukile ozohlala ke ukukhola ukuthi ke umdlalo oqala nje eklabhini mas promoter dlala futhi ekhaya iqembu elikhulu eNingizimu Afrika ulo waskora ke igoal ngoba vimba ke emuva lapha ke yona ke amakhosi ngapha ngakutouchline bashaka cross ke lapha ngoba vimba khona chick eyokuqala lapha ke Kruger United ubezama ngempela ngapha ke yena ke yaphiwe Mpoti Spenaske khona chick ayinyakuza sabelo mabuya le enquthu angazi mose sathi dem la lapha enquthu Spenaske khona chick iniswinga eya lapha ke Kruger United ayigcwele ngempela ke enkundla ke mbukeli namhlanje ibhola phakamisa lapha ke nasi ke ingozi madoda wathi ke unepepe ke goal kick njengoba ke uneke izandla phela ku Monel ukuthi bamsunduzi njengoba lapha ke yena ku Mongoya coach ke na 40 years lapha yena ke coach ke waya lapha ke Kruger United nalapha emapala ngazi kuhleli kanjani lapha ke unompempe bena ke match commissioner bavume kanjani ukuthi ithawule lemakhosi lihlale la eduze lapha ke nenet ngoba ke lapha kufuneka lutho nje lapha ke nethi ngokomthetho kwayo lapha ke FIFA futhi ngicabanga ukuthi na iPSL iPremier League abaphathi kumele ke benze isiqiniseko ukuthi lento ukuthi amaqembu afike enze lapha ke pitch inspection bese bafika nento ezithile bazilahlela lapha ke emapalini hayi ngicabanga ukuthi lento le kuzomela ukuthi iPSL ke ibheke umbono nje wami mbukela ngazo ubona kanjani ukuthi mhlawumbe iqembu lakho lenza lokho mina nginankinga zange biza iqembu elithile ngithi ke kuzomela kubheke lokho iPSL uma ngabe ngena manje ubheka nje ipitch badlali mhlawumbe bavula abadlali nje kuphela bangena enkundleni bese bathi ke ungafika ulahlele ukuthile lapha ke enkundleni noma manje noma yini ungaphathi nje lutho sibheke manje lapha kuyona ke Kruger ngale ngakugolela uthini ke nompempe lapha uthi ke goal kick hayi na yazama ngempela lapha yena ke Kruger mbukele mhlawumbe kudinga ukuthi bathole lapha ke igoli singaka lapha kuyona ke half time I hope uzoba mnandi ngempela ke umdlalo la eMpompela Stadium Froster ushaka iphathwa lapha ke Chisdet ngapha ngakuthatha sala phansi wathi ke nompempe futhi kunikeza ke amakhosi kuyashesha mase kuyaphambili kuZekini Batman uyawushintsha ke umdlalo uBatman ngale ke uflat footed lapha na ke Obrigado nayo uBatman ibhola kuphamise kakhulu lapha ke uBatman lo mbona ke isithombeni sakho mbukeli 8 games ke namhlanje ubona ke amakhosi esuka lapha ke Cape Town Spurs benaye uVelibhali Batman thola ke Ndlovu Batman ungena phakathi lapha ke Batman ushaka iphasi uthola ke uMabuye ayimuhle ngempela uMabuye ku midfield yamakhosi mbukeli ayikhohle phela manje ke ushaka ifront ibhekele vimba nje ukhuluze Themba ku goalkeeper uDanjino
naye idlala kahle kulapha yona ke mbukele ke Kruger angeke mhlambe ke uthi ke ukuqala ngidla lapha ke kuyona ke imidlalo eyalapha ke iPremier League. Emva ke mzuzu engamashumi amabili Kruger North Amakhosi 1 Da Silva ibhola livimba lapha ke ngale ngaku goal line. Obrigado ushake pass unethulo khathela bayena kuNdlovu zama ukushawa shaya nje ibhola libheke nje le eTarashish yena ke lapha ke uNdlovu usuka lapha ke kuyona ke iMaritzburg United ke uNdlovu waya kuMabhakaniya yena ke phake uNdlovu waya ku SuperSport United yena phake uNdlovu first game yakhe eMakhosi bebenza nesuwelile beshake ngo2-0 una 2 goals yakhe ke iKaizer Chiefs uNdlovu askora beshake iPulukwane City ngo1-0 beshade uBeach ngo3-1 Sbiya under pressure ke Sbiya faki pressure lapha yena ke mbukele ke Batman shaya ibhola into ngayindaba ke goalkeeper awala phake mbukele ke iKruger Kaizer Chiefs ke Zena 57 years ilokudla lapha ke kulapha ke iPremier League iyona neOrlando Pirates amaqembu angakasadlala kwi-first division mbukeli elinqembu lalikhona ke amaswayiswayo kodwa aka-relegate ke amaswayiswayo hayi lapha kuyona ke i-first division namhlanje Amakhosi ana-100 empela ke 1759 games e-league namhlanje bana 923 games e-league imidlalo ilapha ke yayo ke i-PSL ku-Premier League kodwa bagcina uwina lapha ke i-league bebekhotshwa ubani konje bazokhumbuza ababukeli bebegcina kuwina i-league Amakhosi khotshwa lapha yena ke Stuart Baxter ngo-2014-15 season bewina ke i-league uzobona ke ukuthi iminyaka ciseke manje ke iminyaka ke ingala ke lishumi bengayiwini ke i-league wena ke Amakhosi Maboy ayena ku midfield emuhle nangapha na ke Froster ngiyamrate ngempela ke Froster mbukeli ukuthi ke uyena ke umdlalo engimaziyo la eNingizimu Afrika okwazi ukudlala i-left back okwazi ukudlala i-right back okwazi ukukhathela ngo-left aphinde akhathele lapha ke ngo-right uyakwazi shaya i-cross ngo-left ashaya i-cross ngo-right lapha ke Froster ukuthi ke ngibhekile kuyena ukuthi sizomela ke athi phambi kancane nje amasokisi imbijana ukuze azibeke ethubeni ukuthi abuye lapha kuyona ke ibafana bafana kodwa ke khumbula ke defender of the season umdlalo waMabhakaniya lapha yena ke uCM na umdawu udlale kahle kakhulu lapha ke kuona ke amasandawana umdawu bekithi mhlambe mina ngithipa yena ukuthi mhlambe ngathi kawini kodwa ke wakhetha lapha yena ke uCM Sbiya ukhuluma kule viki elizayo kuseka umgqibelo indlela lapha yake i-top 8 MTN top 8 ayikho imidlalo ye-league part neviki umkhumula Jazz Amakhosi mangikhumbula kahle adlala ke ne-Arrows abafana besithende banocoach ke musha lapha ke yena lapha ke uPitso Dladla lapha badlala ngeke zakuziliwe lapha emuva ke iKruger United Obrigado kunomdlalo sele phansi kumele umise noMpempe ke umdlalo kuyobheka la mdlalo ke walapha ke iKruger United uyawumisa ngempela ke umdlalo ke noMpempe kuyobheka lapha ke uNdlovu babili uNdlovu ke ukhetha ukuthula uNdlovu ngapha ke kuyona ke iKruger United ngapha kuMakhosi sibeside uNdlovu Kabza Msuthu kulungile wabukile khona Kabza sibheka ngapi phona manje ke lapha ke kuyona ke iKaizer Chiefs Miguel
Maboyi Ndlovu Maboyi iphokile phakamisa ngale ngaku-touch line sebenza phela naku Sidat ngokuzethemba ibhola ke linikeza ke goalkeeper wakhe ngekhanda Monel bemvimba lapha ke midfield wathi ke uNompempe ke free kick unikeza ke iKruger United Simiso Mkhwanazi le mntuba anyakuzo na iVAR lokukhuluma ngayo Simiso azange isebenze ku World Cup uyibonile ukuthi bekwenzakalani emva kwale World Cup mina iVAR vele ngabonda sebesimosha nje imali ukuthi silanda iVAR iyadura iVAR ilapha ku 300,000 umdlalo wodwa so ngiyibuye iVAR mina ngokwami ukubheka ukuthi azange isebenze kahle lapha ke kumdlalo weWorld Cup kodwa ngayibona isebenza kahle le Ivory Coast kumdlalo lapha ke yayo iAfcon kukhona ke uMakhalima lapha kwiVAR bala suka la eNingizimu Afrika kuzoba umfundi bekhona umfana wase Alex uzakhele siwe so ngokwami ukubheka iVAR unless bazofaka abantu abazokwazi ukuyisebenzisa ngempela hayi ngokufavor Spain manje bathola ke i-free kick eMkhathi Chiefs lapha ke move yathetha lapha na ku Frost ambukeli kodwa ke nayo 1-0 ayawuphephile neze ngoba ke ngathi ke ibuye la iKruger ithola elokulinganisa bese ke hey abalandeli abaningi abala enkundleni abasemakhaya bese bayaphoqa sibheke lapha manje ke Indlovu ayi yathekile madoda hayi liyathekile yana bengambhala ngempela ke lapha yina ke uSida lapha yina ke uMohammed impela lapha ke udala ke move liyathekile over the top le Batman ushaya ipass ke Batman iphela ngaphandle bathola ke 3-win lapha yina ke Kruger United njengoba lapha uyaqhuka lapha yina ke uNdlovu Spesihle Ndlovu namhlanje ke una 28 games la kona ke amakhosi njengoba ngisho ke una 2 goals Speki poema lapha ke Kruger Sidat ushaya ipass dala ke thuba ke Tinasi phokele vimba lapha ke goalkeeper yena ku Peterson bomuhle lamnyakazo ke mbukile ke la lapha ke iKruger United Jobo ke lapha ke ena ke phake Mpothe wathule ukconnect ke lapha ke phambili Morinel Mpothe thola ke Mohammed funa ngapha ke uMalachi watrapa kamnandi ke uMalachi ngapha ku touch line Malachi ushaka isithinethi ke uMalachi thola ngapha ke uSpia Soto Spela ba uthathe lapha ena ke Malachi uyitumela ushaka cross ke uyitumela Moninel uyasunduza lapha emuva madoda uNompempe kaJaji Simanga bayamsunduza lapha ke emuva yena ke mbukeli uNdlovu obrigado thola ngapha ke Inashi uyedwa ngapha ke Froster uwawu ke amakhosi Monel Pabal Vimba espera que lapha ke Kruger phokile bamba ngapha igolkipa ke Peterson imidlalo yamakhosi ke kusukela lapha ke iqala ke PSL ngo1996 ayokuvuma bana 30 games ama win awu 17 nama draw 8 nama lose awu 5 Maqala nje league lapha ke irecord lawo lapha ke amakhosi Sibema manje phanga ngale ku touch line ngilapha ke uNdlovu sala phansi ke uNdlovu kodwa mangikhumbula kahle la amakhosi ke awina kahle ke kumdlalo wawo uqala ke ukuvula
yingekade bebeshaya amaZulu ngo 6-0 mankhumbula kahle ke uBernard Parker lapha waskora ke hat-trick kuleyo mdlalo ke esatha kwemakhosi namhlanje ke ucoach owala lapha ke iqemezela khona la eMbombela United TS Galaxy sihamba ke isikhathi ke mbukele emva kwesigamu sehora kudlalwa la eMbombela Stadium Betway Premiership Kruger United not Kaizer Chiefs 1 igoli uDa Silva Isandans akaze ke yehlathini kodwa ke kuyadlala ke lapha kuyona ke first division kuleya mnyaka Sibheka manje bayaphambili lapha ke manje United Kruger Sibheka manje lapha ke Indlovu Sibheka manje ke Indlovu ungena ngapha ke Indlovu izama ukushaya goal kick Ngifuna ungasho imgoza kunena hayi ngiyakuzwa hayi Intuthuko esikoleni hayi lapho bezamile ngempela phela ke mbukeli ke uNdlovu kule mzuzu emihlanu edlule ngibangathi ke lapha yona ke Kruger yona manje ithatha ke umdlali uselapha ke kuyona ke Kaizer Chiefs Zondile ngane le Shangas ake sibe ngempela lo mdlalo Batman usifaka utraffic bemvimba ke uBatman ake sibe manje lapha inaka umphathi owaya ke lapha ke Kruger ngapha ngaku touchline Mpote wasala phansi yena ngapasela abadlali ke ebe Kruger lapha inaka manje ke uFloster zama ukushawa shanje ibhola ebheke nje le tarashishi unever die makhubela lo mbona ke isithombeni sakho wadlala ke lapha kuyona ke Arrows 70 games wasora ke 5 goals kumabhakaniya ngikhumbule score wadlala ke 16 games kumabhakaniya angikhumbule score lapha inaka unever die naye phela ke skill la ke thando never die owaya lapha ke Kruger United Ibhele phakamisa ke uPeterson Obrigado Pasa kamnandi kwa la iduze lapha ke style thola ngapha ke uMabuyi engine ke eKaizer Chiefs ke uMabuyi embukeni akana amaphutha lapha kuyona ke midfield uMabuyi usuka lapha kuyona ke iMaritzburg United waya ku Sundowns ke uMabuyi makhumbula kahle futhi ke une gole yodwa uMabuyi ubona lama Sandawana bebeshafa lapha yona ke Alahri bashake ngo 2-1 noma ngo2-0 impela lapha ke Moripe Stadium umkhondo wakwazi ekhaya lapha kuyena ke uMabuyi Batman ngapha ngaku touchline Batman oya Kaizer Chiefs ushake pass uthina Pepe lapha uthi ke free kick uyinikeza ke amakhosi nala bebengaphuma ke yellow card ke mbukeni kodwa ke uNampebe banikeza ke free kick ngokwami ukubheka lapha yellow card bengaphuma so ke sibheke mhlawumbe ke ukuthi ngibuthathe kahle lapha yena uNampebe njengoba ke ucoach lapha ke ukhuluma noMonyane kodwa kuze nje la ekhaya unoTolika ake sibheke le bhola lapha yellow card bengaphuma unenhlanhla lapha yena uNkosinathi Thwala owaseBarberton naye ikhona nje khona la ayikho kude nakhula nayo ke iMbombela Stadium bathola ke free kick ubona ukuzikhathela Obrigado noma ke uChislet naye uMabuyi naye technique lo mbona ke esithobeni sakho mbukeli umdlali ke wawo lapha ke amakhosi Sundowns wadlala ke 183 games Mabuyi waskora ke 20 goals Bayakmathatha Pitolo wadlala ke 15 games waskora ke igoli ke lodwa kanti la kumakhosi angikhumbule score lapha yena kuMabuyi kodwa ke namhlanje una 29 games mfana waseRathanda ayila bhola ifeva lapha yena Obrigado ngapha ku right ka goalkeeper manje naye umeke uyancana imbija Chislet noma ke Obrigado uNompebe ke uyobheka lapho uthi hey Indlovu ayisinde umboko wayo Spencer free kick Obrigado
na washaje ifika indawo. Spain lapha kuyona ke amakhosi. Hayi nyakuza mali lephenduke le emthunzini. Froster. Thola ngapha ke Ndlovu. Froster mankhumbula kahle ke una 2 goals la kuyona ke Kaizer Chiefs. Wascore bedla ke ne SuperSport United. Waphinda wascore ke Froster bedla ke namabhakaniya. Esuke lapha ke kuyona ke iPitters ina lapha ke Froster. Nakhona wascore igoli elilodwa mankhumbula kahle ku Wits. Bebedla lapha nayo Free Stars yala kodwa. Kuze le draw ka 2-2 lapha eGoble Park. Chislet. Uyazungeza ke Chislet. Froster. Batman. Ndlovu. Batman. Hey nayo yashisa kakhulu lapha ke Batman ibhola uzaqhubeka kakhulu ke lapha le. Gcine selimshila lapha ke ibhola ke yena ku Batman. Ake sibheke basimluleke mfethu. Ukuke kuzohamba kanjani? Nawe mina Mkhize. Kunika. Obrigado. Mabuya. Thola ke Ndlovu. Uyedwa ngapha ke Froster. Uyedwa ngapha ke Batman. Batman. Uthola ke Froster. Ngizomela sebenze ngempela ke ucoach la kona ke amakhosi mbukeli. Bayahluleka ukupenetrate lapha ke ibackline. Eyayo ke mbukeli ke iKruger United. Ayike ngabona iSpain mbukeli ngeWorld Cup iSpain hayi khohle. Bake balithatha ibhola abadlali beSpain balethe la ku halfway line. Babona ukuthi kuvaliwe lapha emuva baqale ke emuva. Abe besuka lapha hayi khona. Ziyakhala ke isef. Spela baki manje kamakhosi. Ushake pass ke Obrigado. Chislet. Ekuyahluleka uSpace uBatman ungena ngaphakathi uyosivalela lapha ke ngaphakathi kweBasman. Chislet wasala phansi ongena phepha ke free kick. Mhlawumbe uzothi uhluleka kanjani kuSpace abayemntungu. Ibhola uzonalo lapha yena ku Chislet. Batman wena ula eline ungangeni ngaphakathi. Qhubeka nokuthi uye phambili la eline. Ukuze mangabe mhlawumbe bakumaka abadlali akunikeze uChislet. Ukuze mangabe mhlawumbe ke abadlali bayamvala bayakuvala wena angene ngaphakathi la kumele ngabe ungena khona uChislet kula ungena khona Batman. Hey mhlawumbe akuzwakala imbukeni. Kodwa mhlawumbe sothola ke isikhathi nethuba sesibone uSpacer. Uqala nekuSpacer mhlawumbe kugcina mhlawumbe futhi ukuphila kuSpacer empeleni. Penalty ke fithi kyawo ke amakhosi. Hey kuyoba nzima ngempela amakhosi bangathi kathola igoli lesibili la. Singakayi khefini. Ukhona ke uBrigade epholeni. Bena lapha ke Chislet. Pam nengozi. Welibamba ugoalkeeper lapha. Wathi ke uNempebe fithi kuyinikeza ke iKruger. Ono star lapha star waye ke imletsane. Iyadlala kusasa ileague yethu. Keep fit. Mangaphazami thina izondi sidlala lapha ke nemlapho. Kodwa ke imletsane ke yasazi imletsane sayithela induku star 5-1. Sashaya imletsane 5-1 lapha ke save up. Uvimba umunye goalkeeper. Uvimba umunye goalkeeper ke ngimbize ke igama uBrawa madoda ke ngimbize ke igama. Sashaya 5. Penalty por bathola ke throw in lapha yena ke Kruger. Impepha yena ke uthi ke uNompempe uyinikeza i-throw in amakhosi. Ehamba mfethu le White City anya kuso. Zawukhuluma ndoda ngaye mhlambe ke half time. Ufuna ngapha ke Batman bemvimba lapha yena ke uMalachi.
Batman Pepa manje ku Batman kodwa bemvimba ke emuva phela ke uSpear Jega mnana phela ku Froster sihamba ke isikhathi ke mbukeli la eMbombela Stadium enhle ke pass ke ulibhoke livimba ku goalkeeper lapha na ke uDanjino emva ke umzuzu ngamashimi amane Kruger United not Kaizer Chiefs 1 igoli uDa Silva yezwe ule mpange napha amasandawana zwe nawo adlali nje amasandawana nizothi nisuka nikhala ukuthi iPSL anikezi ithuba ukuthi idlale imidlalo yalo phake eCAF alabo kuyiphena kodwa uthathe kahle ke uNompempe la enikeza ke amakhosi ke advantage ibhola libeka phakathi lapha na kuDa Silva njengoba ke sele pass ke uDa Silva namabhakani alanda umdlali lapha ke leko laseNorway Pedersen hayi thululalele mbukeli uzombona naye make umnikeza ithuba base ku right mhlambe ngeimpepha zakhe njengoba ke inkundla igcwele ngempela ke inkundla ke mbukeli la eMbombela Stadium Papa Pum manje amakhosi ajabulile ukhumbule emva kwehora sokunikeza ke umbukelo uthola ke u30,000 rands 30,000 rands kodwa mina mhlambe bengiyibetway bengizoyihlukanisa mhlambe ke kathathu noma kabili ngoba ke mawuthola u30,000 rands uze enkundleni mhlambe ukhokhe 100 rand ayiningi kakhulu yomali u10,000 rands uwedwa amningi ngo 90 minutes mina bezothi babe bathathu bathole 10 ukuze sibe nethuba eliningi lokuthi kube khona ke babukele bazohlumula la kule mdlalo ke yake Betway Premiership kodwa ke ngibona ba decide ke mbukeli sele ke imzuzu emibili empela phaka imzuzu emithathu ukuthi ke sela phela ke Kefin Kruger United not Kaizer Chiefs 1 Sbia Shage pass Sbia thola ngapha ke ngaku touchline uNdlovu ethe irana ke uNdlovu ke bhola amshiya ngane ke mbijana lapha ina ke uma Khubela wayekhona ngoKhubela kule yaminyaka sakhula edlala kumabhakaniya i-right back babethi ke uHarari emuhle bayona ke right back yamabhakaniya nomunye uMakhubela bezela lapha ke kuyona ke iManning Rangers kule yaminyaka waya kumasandawana manje ungapha ke next door koza kwethu thola ke throw in ke mbukeli United ke Kaizer Chiefs ibheka na Kaizer Chiefs ke gcina sedlala mhlawumbe ke draw noma ke bayithela ke induku ngoba ke 1-0 hayi akaphephile neze mbukeli ake sibheke injabulo Nkosi le Groenfley kodwa ngibona iChiefs izadlala kahle kodwa ke ekudinga ukuthi ke ithola amagoli Da Silva uyaza phambili ke Da Silva uyaphambili ngeNdlovu yangena Da Silva uyasabalaza ke Da Silva Chislet uthola ngapha ke Brigado zama ukushaya uBrigado elivimba ugoalkeeper lapha ke owaye iKruger United owase Benin hayi lapha ikhadi liyaphuma lapha ikhadi liyaphuma lapha ke ngelapha ke uNdlovu kodwa kuNompempe bokufuze ukuthi abheke lapha ke injari yokuqala ke yakhe lapha ke umdlali bamdlalise kabi akakhiphi ke ikhadi akasibheke le tackle mhlawumbe le tackle bengaba i red card manje uNompempe uzoyakhipha ke yellow card nakhona ke uNdlovu umdlali ungapha ka freeline yakhe asikho isidingo sokuthi ungene kanje egatsheni manje uzodlala ngaphansi kwencindezi
yilo kati yokuqala ke yomdlalo bayinikeza phela ke uNdlovu ongena ngeNdlovu yangena uChislet ukhumbule ke manje lokhathi amane uhlala umdlalo wodwa ungadlali i-red card imidlalo ke emibili ungadlali uphinde futhi wathola enye ke i-red card kusizini eyodwa iyakhuphuka kanjalo ke imidlalo wathola i-red card yesibili imidlalo emithathu odlalayo ongayidlali empeleni wathola ama-red card amathathu kanjani ama-red card nemidlalo ke iyaphakama iyaphezulu ukuthi ungadlali mara-ke thibo ke thina simanze ke zama ukushaya Ndlovu khetha ukuthula wenza umlando mbukeli umdlali wokuqala kuKruger United ifika lapha kuyona ke mbukeli ke iPremier League uthola ke igoal into ngempela dance yakhe ke la uthi kona siya lapha ke Kevin nangu Ndlovu ibhekeli beka phakathi ke mbukeli ukhetha ukuthula ke mfoka Ndlovu ngenasho ngathi mbukeli i1-0 ayiphephile neze neze elotho ngapha elotho ankali usemlandweni manje lapha nako uNdlovu noma ke azoba ikhetha sekayihambile ke eminyaka uzothiwa ke umdlalo oqala wasikora ke igoli kuPremier League uNdlovu ukhumbule ke uNdlovu wasikora ke lapha ke 11 goals last season ayi le bhola ke Kevin ngempela ke uNdlovu yena bhola ke mbukeli hayi lishaya ngempela ke uNdlovu lela bhola mangabe ungalazi ibhola mhlambe ke ngolimi lebhola kuthiwa ke mangabe uyinkomo ngeke ulikore le bhola itechnique eyakhe uNdlovu mbukeli ibhola ke libeke nethini elotha ngapha elotha ngale emva ke msase ngamashimi amane nanhlanu Kruger United 1 Kaizer Chiefs 1 nompembe ke zemzuzu embili noma kunini uzothi ke siye Kevin kodwa ke siye Kevin nje mangabe ngicabanga ukuthi ke iKruger izothokoza kakhulu ke ukuthi ke siye Kevin kuqembu elikhulu eNingizimu Afrika ngedraw ke 1-1 zehle ihlathi kubalandeli bamakhosi nakubaphathi bamakhosi elotha ngapha elotha ngali Marat Nel ngapha ngaku-touchline wathi ke unompembe ke free kick uyinikeza ke yona ke Kruger United elotha ngapha elotha ngali noma kunini unompempe uphethe ke umdlalo ke lapha ke yena kuGasa usikhumbuzo ke siye Kevin uthi hayi ungamusayihlupha Mbulase ngiyakuzwa siye Kevin nje mbukeli uNdlovu lo mbona ke ushaya ibhola ke lihle lokulinganisa ilaya lapha ke iKruger United kanti ngapha ke ibhola ke elawo ngumakhosi ilakhe lapha ke uDa Silva okumqondo komuhle lapha ke kuyona ke ucoach owawo ke amakhosi uyangena ke lapha yena ke uDuba bena ke umthetho ke la kumakhosi manje ke una 62 games lo mbona ke esithombeni sakho akaza skora ke igoli lilodwa phela yena ke umthetho angikhumbuli futhi skora ke igoli kuyona ke iBlack Leopards na ku Stellenbosch kodwa ke muhle lapha kuyona ke midfield yena ku Nyambos elotho ngapha elotho ngale sele ke 45 minutes ukuthi ke umdlalo ke uphela suka la hlala ke ibhola ke mbukeli esiwombeni sesibili njengoba ukuthi elotho ngapha elotho ngalekusele lapha ke 45 minutes ukuthi sibone ukuthi ngabe mhlambe ke kuzohamba kanjani ikakhulukazi lapha ke kuyona ke iKaizer Chiefs engaphansi kwencindezi mbukeli njengoba silokhu sishilo ukuthi hey ake nimele ngobugebengu madoda sinikeza nje red card mangabe ungafuna ukubukela nje imidlalo mahala we ungakhokhi lutho sibhekwe manje lapha kuyona ke umthetho shake pass ke umthetho lapha ke Froster ngale ngaku-touchline Batman njengoba ke ubone ebhandeni lakho ukuthi zange benze ke ushintsho ngapha yona ke lapha ke iKruger United ucoach uMongoya ucoach ke walapha ke iKruger mhlawumbe naye uzobona maqhubeka ke isikhathi mhlawumbe ke uzoshintsha abanye afake ba
ushake iphasi ngakusula phake trapa kamnandi lapha ke zampreza nayibhola iqhuba kakhulu ke lapha Thabiso Monyane. Thola ke throw in ke Amakhosi ngapha ngaku touchline. Mthetho Miguel mdlala ke ushintsho lapha ke Batman wapasa ngesikhathi ke Batman Chislet ke Tinazi ke Chislet ushake cross lamshiya kancane ke ibhola lapha yena ke mbukeli ke uDu owawu ke Amakhosi usanda ungena lapha yena ke uDu lombona ke esithombeni sakho mbukeli kuona ke Amakhosi bola ke move lapha ke yona ke Kruger ke lapha ke goalkeeper wa ke Kruger bola phakamisa basake phambili sebenza pha emuva nako Kwinika Monel Muphathi wapasa ngemuva lapha ke ibhola ke uMuphathi Obrigado uyasikaza ke shake iphasi ke enhle ke thola ke Umthetho Chislet uyatha lapha ke phambili uyazungeza ke Chislet uthola ke Umthetho Batman Getinazi uyethi kwaqhuba kakhulu kwathiwa ke goal kick njengobona sele phasa phena ke Chislet umgadi ke waMakhosi hayi la udlale kabi ke uMalathi nalabe ilo khathi bengaphuma hayi la udlale kabi ke uMalathi kodwa ukukhumbule ke ayikho iVAR la eNingizimu Afrika nakhona ke beke mhlambe ke ibancede ngoba ke iVAR iphuma ngabe mhlambe ke i-red card noma ke igoli makulona igoli noma mhlambe ke unompembe ubhale lapha ke umdlali wrong noma ipenalty ke ipenalty hayi kodwa lapha ku-World Cup hayi ayisibona imhlobo sibheke uyaphakamisa ke manje ke balisa ke phambili Kruger sebenza imuva phela ku Froster sebenza ke Umthetho Chislet sala phansi wathi ke nompembe free kick inikeza ke Amakhosi bayadumala ngempela ke abalandeli bamaKhosi bangenzakala badala ke draw enge 1-1 kodwa ngikhuluma ngahle mhlambe ke igcina ke seshaya igoli esibili lapha yona ke iKruger ithola ke 3 points kumaKhosi kanti soke sibheke imidlalo elandelayo emithathu lamaqembu ke omabili qala ke iqembu lidlala ke ekhaya yona ke iKruger Bebel Viva lapha yona ke uMalachi Makube sebenza lapha ke muva galenga ku touchline wathi ke nompembe ke throw in uyinikeza ke iKruger United Sibia uthola ngapha ke captain ke uMohlanga suka lapha ke no ke Sundowns ke Mohlanga wadlala ke umdlalo owodwa kuma Sunderland Jega mnandi ke Obrigado kade bemvimba phela ke uNel Sidat Kwinika thola ngapha ke Monyane Obrigado Monyane
Monel Sidal shake cross ibhoke evimba lapha kuyena ku Peterson. Hayi naye kudlala kahle kakhulu ke mbukeli ke Kruger. Abaningi bebethi mhlawumbe ushaya isikhathi mhlawumbe ke amakhosi ama phambili. Ngamagoli amabili noma amathathu ngaphezulu. Chislet. Umile ka overlap ke Batman. Uze yamfuna phela ku Chislet. Overlap ke Chislet. Chislet. Onside ke Chislet. Nalithuba ke thina sile ku trap ibhola esanda ukungena. Yina ke lapha kodwa umuntu ke ngale ke khona ke foul ke lapha. Engathi ke uJathi ke foul lapha ke uNompempe. Yina lapha ke uGasa. Njengoba ke foul ke le kodwa ne yellow card bengaphuma ke lapha. Okwamanje uphethe kahle ke umdlalo lapha yena ke usikhumbuzo umfoka Gasa. Ukhumbule mbukeli uNompempe ukhethiwe njenge ref of the season wakhona lapha ke eThekwini eGagasiwe. Lenga ke Themlazi uEugene umfoka Mdluli. Hayi ngambona sibekwa nje ethatha kahle uMdluli iMTN 8. Amabhakane adlala neStellenbosch lapha khona la imbombela futhi. Ngakhona la imbombela ngihamba noCricket. Ukatshana manje usubhekile umdlalo wathatha kahle kakhulu lapha yena ke uEugene umfoka Mdluli. Emva kwalokho azange abheke emuva. Kanti stand ref of the season. Intokazi lapha ke uNandipha Menze. Hayi naye hayi muhle ngempela ke lapha ke. Eliphethe ke iDuke. Sibona ke free kick yamakhosi. Chislet bevimba ke ibhola. Samushaya ke Froster. Goal kick. Eyayo ke mbukela lapha ke Kruger. Uphethe ngwenya mfethu. Leka sidani sinemanzi. Kwenze njani phethe? Bubukile. Ezinye izinto ngeke ukwazi ukuzifunda emoyeni. Kodwa ke indlela babona ngakhona ke Mtimani. Batman. Bemvimba ke Batman. Sebenza ke uMalachi. Phasa kamnandi ke uMalachi. Awashilo ukuphasa ibhola phela yena ke uFatima. Usuka lapha ke kuyona ke embukeli ke iMagesi. Bangaphazama futhi usuka lapha kuyona ke iMaritzburg United. Duba uthola ngapha ke uPricard. uPricard ngapha ku-taxi line. uPricard aveli muntu. Uthola ngapha ke uDuba. Munyana. Nyamboza. Uyamthola ke uBatman. Ngalenga ku-taxi line. Batman. Lapha kuyona ke uMalachi. Ushaya cross ke Batman. Ngekhanda Munyane bemvimba ke Munyane. Obrigado. Bemvimba lapha kuyona ke Obrigado. Usala phansi lapha kuyona aphiwe Mphothe wathi ke uNompempe free kick. Uyinikeza ke lapha kuyona ke mbukeli iKruger United. Kanti ke mayisuka la iKruger United nge-11 zikaGasti idlala ke neMarumo Gallants. Emva kwalokho badlala ke ne-15 badlala ke neMilford lapha ke eMhlathuze. Kanti nge-25 zikaGasti badlala ke neDurban City. La ekhaya lapha yona ke mbukeli ke iKruger United. Kanti nge-5 zikaSeptember bodlala ama-defending champions abaya ke league la eMbombela Stadium amabhakaniya. Ayafutha phe amabhakaniya mbukeli. Kanti ngapha amakhosi mesuka la ngomgqibelo adlala ke nabafana ke besithende iMTN 8 ama-quarter finals. Desiphe manje lapha ke ubona ke amakhosi oshaya ke cross Chislet Veleman Obrigado overlap ngapha ke Munyane grand shot Veleman kumakhosi Froster samushaya sebenko nangethoba Sakhali Sefo emva kwabo goalkeeper uDanjino uMabiza Sabele
yena lapha ke uDuba ushaya igoli lesibili elawo ke amakhosi emva kwemzuzu engamashumi amahlanu nesithupha amakhosi ajabulile. Kruger United 1 Kaizer Chiefs 2. Igoli lesibili elakhe lapha ke uwandile Mfokadu. 60 games ke namhlanje una 11 goals la kuona ke amakhosi yena lapha ke uwandile Mfokadu. Joseph Bela bola ke lapha ke ayikwazi beshaya ngempepha yena ku Frost ambukile go left obambe yeke goalkeeper wathi ngibona yena ke uDuba zakhala ke i7 emva kwakhe goalkeeper elibeka phakathi bola yena ke uDuba. First goal yakhe kumakhosi uDuba uskora ke kumdlalo wakhe wesishagalolunye game number 9 ngenkathi amakhosi shaya lapha ke iLamontville Golden Arrows ngo 1-0 ngo 2024. Ukhumbula amakhosi njengoba ngishilo mesuka la ayozakela bafana bes10 MTN 8. Asazi ke masuka hamba kwake lapha ke amakhosi no 3 points ngegoli ke lakhe lapha ke nake uDuba usuke ke benchini. Bola ke thumela ngaphandle uthola ke throw in lapha yena ke Kruger United. Spei bola ke bathubathe wathiwa ke throw in bayinikeza ke Kruger. Ukumele kusasa ke ihora ke lesithathu iRichards Bay nePulukwane City kanti emva kwalowo mdlalo isiwelele neTS Galaxy. Hey laphana ayikho sele phansi ke Indlovu lapho beheda nomuntu lapha yena kuMonyane. Lapha ke uNdlovu sala phansi kuyena ke uMonyane okuyena shaya igoli ke elayo lapha ke Kruger elikhona ke njengamanje. Speranske fichike ke lapha ke ushaya cross ke uSidat bemvimba ke uSidat. Ukhumbule ke emva komzuzu nje sokubonisa lapha ke owinile u30,000 rands bangabe ne a member yapha ke Betway enali ikhadi la ke Betway. Obrigado uyasikaza obrigado nasifaka traffic bemvimba sibhenga bamase lapha yena kuNdlovu uyaphambili ngeNdlovu yangena ushaya ke cross ke ibhola kwathiwa ke goal kick. Kunomdlalo sele phansi lapha ke wawo ke amakhosi. Sihamba ke isikhathi ke mbukele la eMbombela Stadium emva kwehora kudlalwa Kruger United 1 Kaizer Chiefs 2. Engalusele phansi phela yena ke Thabise Munyane